Right, kama kupaka sibongo ngoba kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi into upaka udakwe yini ngingqole phuqa imenza abafakazana khotha lodwa lika mentshisi ethuluza ngihambi na ngifike imini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafafu nje ke ngabane ngunogwaje obhadwa ikhulule ngumfoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana sithi dada dude damini kwadide kodwa abakazikhonje ukuthi yini ngaze kwenze njani ngaze kwenzakalani and kusazoshuba sangenzeka noma yini wena onyanya ufokofu ngeke ngizwe ngempatha ngicela afika nangisikisi ngiyangizwe ngempatha mina ngeke la emhlabeni into engifuna ukuyisho maningi kakhulu ama scammers maningi kakhulu ama scammers and akhona all over and uwabona ngana ama scam ngeke ahlole ngezinto eyithintizwe ngeke futhi ahlole ukuthi isimo sokuphathwa kwezwe sisoma kanjani afuna ukubambela abantu emakhoneni yabona ayimaningi ama-scam ngoba njengamanje the only thing that you need to understand out there ukuthi wonke umuntu okhona emhlabeni unalo nje idlozi lakhe ungamthatha kancane umuntu ungayenzi lo mistake ukuthatha umuntu kancane because awulazi ukuthi idlozi lakhe li strong nokuthi li powerful kangakanani kodwa into engihlale ngiyi-advise ukuthi ngiyacela noma ngaba powerful idlozi lakho ungalilwisi izimpi ezingenasidingo umsebenzi wedlozi ukulwa impi ezoletha imali ngoba umhlaba esiphila kuwona bafowethu ukho ulawula kalula uma kukhona imali uma uzothuma idlozi lakho kumuntu oxabane naye niba ngurabish wento uthi aliyokulwela mase lwileke lamhlula lowo muntu uzozuza naku sokuthuma idlozi lakho wathi hayi khona umuntu ongibuke kambi ngicela udile naye idlozi lami okay selidile naye ke waphathwa isibhobo leyo muntu sewuzozuza ngoba ngenkathi lilwa idlozi lakho nalomuntu olwa naye mfethu unedlozi lakhe uma liwini idlozi lakho what is it that you are going to benefit empilweni mfethu ngiyanicela emakhaya ngiyazi ukuthi mase nidiniwe ninenhliziyo ezincane niyaqalekisa niyaduba nenza yonke lento kodwa mina ngithi njengoba ngomhla ka4 April siya le kumakhandakanda village lapha eKing Phakaza Madam ngifuna ukuthi uthi nomuza kodwa iza uyazi imfundiso ungayilwi impi okuzothi masuyinqobile ungakwazi ukuthi uthi ngiphetheni esandleni yebo uyamzonda umakhelwane na uyakuzonda into ongayithola ekugcineni mhlawumbe nibangile uthu nje ngoba omakhelwane basebexabana babanga ngisho ukuthi inja yakho ngiyibona ijaha inkukhu yami cabanga nje inkukhu nje into ka200 rand abantu baxabane bangelani baze bathenga imithi ebizayo baze bathakathana ngenkukhu nje yajakwa yinja noma inja yadla inkukhu sexatshweni so idlozi lakho lisebenzise ethenini kunoma yini mawusunqobile ukwazi kuba khona sebenzisa idlozi lakho ukuvula indlela eyempumelelweni ukuze mawusuyitholile impumelelo uthi ngiyabonga dlozi lami sebenzisa idlozi lakho kuma projects owenzayo dlozi lami ngilwele lama projects akhokhe makuthi uwenzile mawungakawenzi ngilwele dlozi lami ama projects ngiwathole lile usuyitholile iproject obanaka labantu abalwi impezi engenasidingo abaswabuluki ngisho ubabuka abasi ngisho ubabuka bagqilaza ngoba impi bafowethu umuzolwa understand ukuthi idlozi lakho lilandi likulwela ukwenza imali nayi into efuna idlozini lakho idlozi lakho alikulwele ukuvikela izingane zakho idlozi lakho alikulwela ukuthi lo muzo wakhayo awakheke azibe khona imali
kwezitha zakho awudingi idlozi lakho uthi liyolwa izitha. Abantu abakuthukile awudingi idlozi lakho ukuthi uyolwa nabantu abakuthukile. Udingani lapho? Udinga lemimoya yasentabeni. Ayingeke lezi zimbi lezi ibuku kangcono kuthile ezikade ayiphethe lamfana. Khona iphethe lamfana ibuku ngangibambela zona Udinga lemimoya yasentabeni. Ukuze umuntu bethi ngisaya entabeni ngiyokhuluma nedlozi. Alikho idlozi lisentabeni. Alikho idlozi lisentabeni. Alikho. Akekho umuntu wakini namgcwaba entabeni. Futhi akekho umuntu wakini nambeka entabeni even nangehlahla. Alikho idlozi lisentabeni. Uma uya entabeni usuke soyopika imimoya yasentabeni. Uma usuya entabeni intaba ivamise ukuba nemgede ngaphansi. Emgedeni ila kwazi ukucasha khona izilwane. Mawubona umuntu eyentabeni uyopika imimoya yezilwane, uyopika imimoya yezinyoka zasentabeni, uyopika imimoya yemkhovi yasentabeni, uyocela ukuthi ayimlwele kodwa abanayo communication. Yeba ungayiceli into ngenayo communication ukuthi ayikulwele nayo. Ngoba izolwa bese ungazi ukuthi uzoyikhokhela kanjani. Iyona challenge abantu ababhekene nawo lemhlabeni. Uya entabeni uyathandaza uwenza yonke into uyaphahla inkinga awunayo communication nasentabeni. Uzuyiconfuse wena. Uzothi hayi entabeni bengikhuluma nedlozi lami. Idlozi lakho alikho entabeni. Idlozi lakho baba lisemathuneni lana mfihla khona umuntu wakini. Uma nenza uhlelo lokumlanda idlozi lakho lisekhaya. Idlozi lakho lingaphakathi kuwena. Simple bafethu. Buka nje mina as King Phakanzama 2022 ngiyacela abana lawo mavideo bafethu, ngiyacela manje sekuyashuba manje. Ngicela bayikhuphule le video. Ngayenza ngo2022. Mawuzokhumbula kahle abantu kade bangilandela ngathi uRamaphosa uzothatha ihlandla lesibili. Ngase ngithi mzwane ephuma uyoshiya uPatrice Motsepe as upresident. Ngasho ngo2022 njengamanje bafethu ake sibuyiseni lento zakudala ebengizisho kudala izona izinto ezokuvezela uba King Phakanzama. Nako manje siya ku2029. Ake ngibheke ukuthi kuzokwenzakalani ngoPatrice Motsepe. Mina mangikhuluma into ngiyazi ukuthi ayikho into enzima njengokukhetha ukuthi iyiphi lekuzana iCaucus ohamba naye ezowina. Ayikho into ebhlungu njengokuhamba neCaucus ibisiyahlulwa late mayisihluliwe yawina lenenye sekukhethwa abantu abambalwa kulehluliwe. Sekudlala umqondo kukhethwa abambalwa abaningi bayashiywa. Ngasho ngo20 kaze ngasho ngathi mina sengiyibonile from the higher power since ngikulevel 7 sekuqediwe. Ngasho ngo2020. So sengisho ukuthi even namanje khona abantu abafuna ukungena ezikhundleni ezahlukahlukene. Qala mfethu uziposition ngoba nake ngikushoyo kona. Uma uthi wena hayi necomrade lami nami ngiliphusha eceleni engifuna nami libo president lalela ekugcineni liyovele lithathu icomrade ekugcineni kuthiwa lahambe liyoba uminister ulokusala wena kuliphusha iqembu. Lokusala mina ngidwela abantu kumele ngitshela abantu iqiniso. Ngasho ngathi ngiyonitshela next president uPatrice Motsepe ethanda yena noma engathandi yena. Patrice Motsepe kasho ngo2022 bafethu angikathani ukuthi abantu abazipolitiki bazothini njengamanje bafethu yabo. Angikathani bazothini abantu abazipolitiki aba bazokhuluma athi hayi isicuphile is not about ukucupha. It's about uhlelweni kwa spiritual world. Yini ozoyibona ngo last minute. Ngisho noma baba angaya kwilokuzana kwinkonfa enabantu abawu3 bethi bayamsupport kodwa kusalayo ufika uwine kwinkonfa. Owawina ngo2022 ka spiritual world. Kusho mina King Phakanzama. So why lethi ngikhuluma njengamanje is because ngifuna ku understand ukuthi ngokomthetho abantu aba spiritually gifted as I am
kumele ngabe kukhulunywa izinto ezifana nalezi zokukhombisa i-directives kubantu. Hayi lento ethi wozeceleni ngikuhlolele akugoqa umuntu athi umsamo wazala wembethe angazi inyongo kwenza ngalani wenza umsebenzi umsamo wakho uxabene kwasha kwacima kwavutha inyongo yantshontshwa esibhedlela ngazi wawuzalwa yini ingubo yantshontshwa isibongo bizwa sona siyalwa futhi urabish yonke le nto leyo khasibongo kuyimanje kuthiwa bahamba bokufika imoto bokufika babiza ibongo zabo suke omunye umuntu nganafike ngaphatha isibongo abanye babiza ngishiya ibongo zezintombi abayificila kodwa afika shaba business aphumelele lento esibonga ihlukumezana ngazi ngatshela abanye ngathi the day oyothi bengabu applya bese kuthiwa sicela ukubona ukuthi ubani uzalo umabani wakuzale lapho uzalo ekuzala kanjani that is when lasiyothi khona isibongo sinomthelela eqashweni kwakho okwamanje isibongo asinawo nhlobo umthelela eqashweni kwakho sibongo asinawo umthelela ngoba kukho la uthi khona mangabe usuthi hayi ngifuna umsebenzi uthiwe ubani uzalo umabani owakabani walobona kwaqedwa aqedwanga ayibuzwa leyo nto leyo usukutithiswa imoyo ohamba nawo nje ingimaka and mawufuna umsebenzi most of the time usizwa abantu ongabazi mawufuna umsebenzi awusizwa abantu obaziyo awusizwa most of the time awusizwa ubhuti wakho awusizwa uanti wakho sizwa umuntu othi nasi isikhala akukhulumela ufike uyichami manager eqashayo ungene okusho ukuthi lapho uhamba nomoya oclean ongavali la ufika khona kuyavuleka hayi kodwa ukuthi kuqhamuka inyoni ithi wazala wembethe abasimba leyo nto yokuzala wembethe fusak sebezi lonto wazala wembethe hayi kwaduka inyongo kuhlatshiwe inyongo baba ayisebenzi lutho lanto bakuhlatshiwe into nje ebisebenza ukuyiconfuse abantu bakudala ebebengazi do inyongo makuhlatiwe nje baba ungayithatha mawuthanda mina bangihlaba inkomo nje abangitshela bafuna inyongo ngibanike bafuna inyongo nomswana you can take that thing for free isebenzisi le nto mina ngidinga igazi mina ngidinga ithambo mina ngidinga inyama mangihlaba inkomo 3 things igazi ithambo inyama finish inyongo umswane yonke le mnyova dem I don't care ngale nto mina ngazalwa ngemphethe manje ingubo unesi wayincinza noma wayintshontsha udlala impatha nje ukuhlolela urabish nawe uzube serious umsamo wakho wonakele uyabona abakomalume nabasekhaya baba awidingi uyihlola le nto the day eyosuka ngayo uthi mawu-apply umsebenzi mase kusuka abaphilayo bakomalume beyothi akakaqashwa lo ngokuba kwakhe akaqedanga ekhaya kuqala abaphilayo madoda abaphilayo abayihlohlayo impi yakaspiritual ifana bengabe usendlini alikho idlozi elingavele lilwe nawe kuqala wena ulwe nonkosikazi bese kuba idlozi lankosikazi bese lilwa nawe kuba idlozi lakho libe nonkosikazi aseyamakana waye makani ingoba nini emhlabeni nimakene okwenzeke emhlabeni yilokho okwenzeke emazulwini bese niyazwana 3 days uyazi khaphule njalo ezona 3 days ibisixabana 27 days enyangeni 3 days bayazwana 27 days baxabene badubene bakhulumisana batoxic and makuthiwa i-relationship i-toxic kusuke kungashiwo umuntu kusuke kushiwo ukuthi kulesimo senu nobabili sekufike esigabeni la ningasa understandani la ningasakwazi ukulawula kwayini nisakwazi ngisho umuntu uyabona mayise toxic ngisho umuntu angathi bengicela badlu ngidlulisele iglass leyo uzothi lo munye awunanyawulo hawu mfethu bengicela kahle nje hayi ukuthi nokungijwayela kamje wena ungavela ucela mina iglass nawe ukwazi ukuyithatha sokusukela umsindo ube toxic baba bangalala embhedeni abantu bethandana lo angamthinti lo nalo angamthinti lo kodwa bevuka ekseni lo wesifazane uzothi wena ndoda ungithinti kodwa naye akathintanga yabo that is toxic yabo umuntu ubheka noma yini ukublame lo nalo abheka noma yini ukublame lo that is toxic iargument nje bizobalula athi umuntu uyazi ngicela ukuvakashela ekhaya ukuthi nje uthi hayi kulungile
Uzodinga mhlambe uzoyidinga imali athi showcase ngiyayidinga uthi lungile ungavakashela but naku 2000 simple Wavashela ekhaya aqumba omunye hayi yabona ke le uma uyakini ke manje na ke khona amadoda angakini uyofuna into yabo isi toxic into yeni anisayilawuli and if ngeke isalawuleka that is what life is umsebenzi wethu njengoking phakathi ukufika lezi zinto ezingasalawuleki siqale abantu sibehlise kuqala ngoba once waba toxic uzothi manje ufuna usizo uhambe nomoya olwayo ukuhlomekisa uyogaqelisa kwiscam aziziningi icam khona ezaba prophet khona ezabafundisi khona ezizinyanga umuntu aze ancamela ukublocker after ethetha imali yakho ngoba wena uyasho ukuthi hayi ngifike nina akasafuna ufike ngiphendula akasafuna ukuphendula ngiyeza akuzibe that is toxic ngiyabonga nje kuma video ngwabonile abanye abafowethu bencoma umsebenzi wami mina ngivela ngabo ngibhaka mina bathi ngihambile ngibonile ngizenzile mina luqala ubizo lami mina ngatestwa ngokulapha ilonda ukuthi ngiyakwazi ukwenza into yenzeke ngoba ilonda into ebonakalayo anyone can see uma sengikwazi ukulapha into ebonakalayo sekulula ukulapha lokungabonakali ukuqaqa izinto zabantu nokulwa izimpi zabantu zakamoya nokususa izinto ezivalile nokulwa lezimpi zokuchitha kwegazi mina nje ngeke uzumbulala umuntu owazana nami fusaka ekumbona umuntu owazana nami mina ngabana kufaye wona inja ngeke umbulala even wesona onomakhanakhanda oil ngeke uzumbulala izwa ngami ngeke mina ufuna umuntu ukuthi unomakhanakhanda oil bambulalile fusaka kuyenzeka le nto ngeke ngoba bangabe sihlangene njengoba sobe sihlangene mhla 4 April kusuke kuvuselwa amandla and imakuvuselwa amandla siyawudinga umhlatshelo mhlawumbe inkomo noma ezu3 inhloso yenkomo ukuthenga ukuthi noma ubani umuntu obefuna ukuchitheka igazi lalabantu esinabo nanti igazi lenkomo sithenga ngani igazi labantu asifuni negazi labantu umhlatshelo uspecialize lapho makuthi khona inyoni ezingazi noma ubani obethu ufuna ukuvala zingenzeki into zalomuntu uzovala ngomuthi noma ngani ngekalungu umhlatshelo unamandla kunomuthi ngisho ngadla umuthi baba kodwa mawusufile awukwazi ukudla umuthi ukufa kuthiwa yini ukuchitha kwegazi that is why umhlatshelo unamandla because umhlatshelo uchitha igazi ingakho namanje khona abantu mina engake ngiba understand babekhuluma athi umuntu ngimile mina futhi angihlehli ngegazi lika Jesu kube uthi umuntu olikhulumayo ukhuluma kwi level yakhe encane ukhuluma into enkulu kodwa kwi level ephansi ngime ngegazi la Jesu esaphila uJesu kwakuthiwa sinike igazi lemvana ngoba wayesebenzisa imvu for umhlatshelo manje abantu sime ngegazi lika Jesu once wakhuluma indaba yegazi time isemini funa wazi ukuthi uzophinda futhi ulivuselele kanjani awulivuseleli ngiyisontweni siyayiqoqa ke yelanga mase ngidecide kahle ukunixoxela impilo ke lesikhuluma phezukwawo bafethu angisoze ngayikhuluma into engingayazi yabo into engizikhulumile mina ngangatshela iqembu leMK ngathi alahambe lenze ilokhuzana lenze irally eOrlando because kunemoya eminingi yabalala abacontributile kule wave eyenzakalayo nangampela yenze MK lonto ngaphinda ngathi mina uZuma kuzomela athatha uJudge uHlophe ambeke entanjeni abe nje ideputy yakhe kuzomsiza lokho ngoba uJudge uHlophe kunezimpi ayilwile nangampela futhi kwenzeka lokho futhi kuvele kwenzeke kalula hayi kanzima kalula nje kuvele kwenzeke nje futhi ngaphinda ngathi akathi unabaphosa kwathi namaqhamuko ophalaphala ngathi hayi angijiki mina ihla lesibili zolithatha ngabuya ngathi awukele ukhumela ngeke bambophe because ngase ngibheka ispirituality sikaKheli angisho ukuthi umsulwa uzwe kahle angisho umsulwa kodwa ngathi ngeke aze bambophe because ngibona nangampela kubizwe bonke ofakazi kodwa kabiziwe yena ukuthi uyayibheka le nto ayiyenzi sense lento ukuthi ngabizwa ofakazi abangena bonke ofakazi babekhuluma ba implicate lo muntu kodwa lo muntu implicatwayo akabizwa yena. Does that make sense to you? It doesn't. Poking paka why what the others abosh. Ngangibona spirituality because ngiyasibona lapha phezulu kuma higher power. Ngangibona sona mina ukuthi ke asivumi.
phela yonke iqedwa ngani lokho ukuthi uNamaphosa uzothatha ihlandla into eyaqedwa kuma higher power leyo and eyami power iyingxenye yalawo ma meeting ngabanje bisiyabuya ngitolikela ukuthi maye phuma uNamaphosa ulokhuzana uNamaphosa kuyongena uPatrice into eyaqedwa 2022 ngicela abafethu bonke abantu ababukayo bangikhuphulele leyo video leyo ngiyayidinga manje niyayazi nanambe nikhuluma ngayo la lithi uKing Bhaka uthe maye phuma uPatrice obulokhuzana uNamaphosa kuyongena uPatrice Motsepe ikhuphuleni leyo video leyo bafethu ngiyayidinga njengamanje ngoba sewesikhathi manje mina ngikhuluma indavu mina ngikhuluma indavu mina bathi ngambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uPhaka udakwe yini ngoba ngingqode ephoqa umuza abafakazana ngotho lotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngifice etsimini ixamo xakile kusazushuba sangizeka noma yini ngomafa avuke njengethanga abantu angifuni bethi abantu angifi cha ngiyafa ukufa ngiyafa kodwa kona ngiyavuka hayi ukuthi ngeke ngize ngife cha ngiyofa kodwa ngumafa avuke mina ngiyofa mase ngiyavuka mase ngiphilisa abantu sengifile bothi befike edamini abantu bangibone ngisedamini njengoba ngakha nje kangaka ngisaphila sengenzela noma ngingasaphili kodwa ngikwazi ukuthi okay manje ngisedamini manje ngikilendlu manje ngikileyana ngikulaphana manje ngisesihlahleni lesiyana yonke into engiyenza manje ngilungiselela ukuthi mase ngisebenza ngingasekho futhi ngeke ngize ngife manje ngiyoqala ukuchallenge into zokufa mase ngina 80 okwamanje fuseke baba ngisho ngihayela kanjani unyile engibulawa impatha manje noma ngaba ubani ngeke kodwa once ngaba na 8 years ngobe sengiyaqala ukufa noma yini hayi ngathi ngithwele kuthiwa ayoza afese na 8 abantu abathwele lapha basuke behlatshwa zilwane mina ngithi mase ngina 80 ngobe sengiyabuyela nami ukuthi ke sengenzeka noma yini okwamanje sithini sithi kusazoshuba njengamanje kusazoshuba kwenzeke noma yini ngokushuba ngisho ibongo uyozizwa ngaso isikhathi leso zobe zithi hayi sengenzeka noma yini sesingahamba masihamba zobe zisho njalo ziyoshintsha sithi kancane hayi kodwa manje okwamanje faka yake phela sidlala impahla lemhlabeni sikasebabuke nje abantu la abayitshela ukuthi bayazi qamuka ukuthi kubothaga scamless indlela zokuscam ayifani abantu abayazi lento ka spirituality abazi inhlobo abantu badlalwa umqondo umuntu akutshela into ofuna ukuyizwa hawu mina ngifuna ukuzwa ukuthi ngizophumelela yini athi umuntu hayi I prophesy ngikubona unemoto eziningi ngikubona unemali eningi ujabula ufe inja ikutshela into ofuna ukuyizwa mina ngisebenzi kanjalo khona abafisayo njengathi omunye umuntu ozothatha kuyihla nje kuze makuphumula amaphosa angifuni ukuyisho lento ngeke ngasho futhi ngathi ikathi izothi ukunyuka iNC izothi ukunyuka iMK kulama elections izothi ukudecline yabo izothi ukudecline kancane kodwa hayi ukuthi ngalokho ngiyagaza cha 4 April zonke indlela ziya eKing Bhakanza Madam ngithanda ukubhubha abafethu ngithanda ukubhubha ngihlala nginani mina ngicela ukuthi le moya ehlupha wena eyenza ukuthi mhlambe ube nenhliziyo encane ngicela kuqale wena kuqala uyitshela ukuthi awusayifuni inhliziyo encane kuzoba lula ukunqoba lezi zinto ezikwenza ube nenhliziyo encane qala wena kuqala le moya le itshela ukuthi wena uyilutho lalela ungangaba yilutho ungangaba notho kodwa kusho ukuthi uyilutho ngoba usangazali ingane ezokuthatha ikubeke kwenye indawo ikuvusela ikhaya sizibonile izingane ngisho zamantombazane ziwavusa amakhaya siyakubonga lokho noma ubani umuntu oyongisukela beke ngadinwa ngamgweba uyogwebeka nje futhi easy mase ngithe ngidiniwe ngoba kusazoshuma papa yini inamba yami 0798130260 4 April zonke indlela lapha ngisazobuya nama details kahle ngichazele kahle ngama details.